Nguye onguye. So bazalwane, kusho ukuthi oyedwa umuntu owayengenza leyanto. UDaniel bayahamba bayakhuleka kuNkulunkulu wabo, ngoba oDaniel babenayo into eqondayo ukuthi uNkulunkulu wasezulwini